Lapha eNkandla indawo kuthiwa kunzima kakhulu kuyo. Abantu bakhona abanye abanamanzi, abanye abanagesi. Inkatha iyona ephethe kuleya ndawo. Noma ubabuzuma esewupresident kwakuphethe yona inkatha. Ayikaze abantu baseNkandla ubaba uMsholozi baze bamseke. Abantu baseNkandla abaningi baba uMsholozi bayamrejecta. Why bemrejecta? Indawo vele ningasemakhaya into eningi kakhulu ubuthakathi neinhliziyo zongafiselana into enhle. Once waphakama usuyisitha kwabanye. Once waphakama usumuntu wena ongafanelwe ukusupportwa. Bantu baseNkandla lento eyenzeke kunina ibuhlungu eyenzeka kunina. Kuthiwa lapha eNkandla bekade kugijima amaveni ephethe ukudla. Kuthiwa mbani ovotela inkatha. Umbuzo wami uthi ke njengoba sovoteleke ngokudla okutholile. Inyanga le izophela kusekhona ukudla lokho. Inyanga le kuzophela ukudla kusekhona yini? Abantu ngala balwele change. Nina nikhohliswa ngokudla. Ingakho ngithi mina abanye abantu bahluphekiswa ngamabomu. Bacindezelwa ngamabomu. Abanye abantu kade nahlala nenkatha eNkandla. Kade nahlala nenkatha eNkandla. Ayikaze yenze lutho. Namanje futhi inyama 40% izophinda iniphathe futhi iphinde ingenzi lutho. Ubaba lo uThami Ntuli wayethe ade ngena akanikezwe 100 days wakhe uzoshintsha izinto eziningi. Nangu phelele kunjani 100 days. Kunokuthi athula izinto ekade asezenzile lo 100 days ayikhuluma ngawo. Uthula ispeech nje sicula isithanyana naso. Kunokuthi athi sesenze 1 2 3. Enye into akude kuyo iGNU ikophisha yonke into enziwa umkhonto wesizwe. Kuyasho ukuthi uma ngabe into vele ngeyona vele yakho uyohlezi uyenza wrong. Uba Bishop uNgcobo lento vasha amafetri uyayenza futhi kuye ngaphakathi. Ubaba uThami Ntuli wayakanye lapha eMandeni wavela kanye wabiza imedia yonke. Ngobani? Wayekopisha into enziwa umkhonto wesizwe. Lento abantu bokufika emafemini yaqala abantu bomkhonto wesizwe. Segijima usiyokhuluma lapha kwemedia. Abanayo into yabo. Lonto yakutshela ukuthi okusho ukuthi iGNU le ayinayo iplan. And bana seKZN le GNU le ayizele nina. Ayizele nina. Ayizele nje nina. IKZN itarget. IKZN bayifuna. And abayifuneli nina. Mawufuna ukubona iDA ukuthi njani hambe eCape Town ubuze lapho. Ungabakhela kanjani abantu etoilet esitradini esingena mphembe? Ubani umuntu ongavela akhumule esitradini nje akhumule nje enza kwenzayo? Kungena mphembe umsithile. Vukani bantu baseNkandla. Bantu baseNkandla vukani. Abanye beni bajabiswa ukuthi nje iyaphi iNdlovu iyaphi bawinile kodwa bajabiswa ukuthi bawinile. Akuyona iKaizer nePirate le. Akuwona umdlalo lo. Akuwona umdlalo lo. Akuyona iKaizer nePirate. Vukani bantu baseNkandla. iGNU nje ayizele nina. Izele bona uThami Ntuli. Kuthiwa naye pha wakhe sentini lapha kubo. Izele bona, ayizele nina. Vukani bantu benkatha. Hayi ngangithiwa amanithani eHenixoy. Kodwa iqiniso leNixoy iqiniso leli. iGNU ayizele nina. Ngeke nidla amaholi, ngeke nidla ama-toilet. Ngeke nidla imixaso. Phakamani bantu benkatha. Hlanganani, umuntu omnyama akangabi isitha sakho. Umkhonto wesizwe umuntu wenkatha awungabi isitha sakho. Wani ngcele bantu zabelungu ngasonke isikhathi.
Ngawonke amaxhena nje nincele banza belungu. Phakamani ingane zakwethu. Ake nishintshe. Hawu, ake nilwele umuntu omnyama nani. Ningalwela belungu. Abaholi beni laba abanendaba nani. Bayicabangela bona nezingane zabo. Abanendaba nani. Mina uThami Ntundu nenkulu kwaZulu Natal. Ngaqala umuzo Khosini la baba. Ngaka umuzo Khosini, elememeza Khosini, singuhulumeni wenkatha enkandla kodwa hey hamba inkandla hey. Empty promises. Into yazi nje bla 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 bla. Iya phambili. Phakamani ngane zakwethu. Akuwona umdlalo lo. Akuyona iKaizer nePirates le. Hlangana mntu omnyama.